Koko. Ekse. Ngumchita wakho lo my sister ngithi. Yebo nguye sobona phela. Asithando njani tata? Ngiyaphila njani? Ufunani sithando? Hawu Khosi mothi ngifunani? Hayi man tadish tadi yazi nawu vela unexpected. Hayi man baby. Ngimani ukhuluma lapho? Awuthiyam vula ra awuthiyam. Ngikuvule lo mnyango tu. Ngimani ukhuluma lapho? Ngiyagula ngeke ngize ngikhona ukuvulela sithando. Uyakhula kodwa ngikhuluma iskipha mfisi. Nenzani lapho? Sithando sithando. Ngiyacela ngicela explainele tu. Mina kade labantu bakho bafuna ngizoletha ama camera lana. Wena ugula ufuna wena. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Usmazi TV, I'm the answer bafethu. Thank you for the likes, the subscribers, the comments, the followers on Facebook. Today ngiphethe my sister ubani igama? Okay, sanibonani mina igama lami ngimpalisa Zwane. Ngisacela usizo lweni lana. Yeah, bengicela ningifind out because uguy wami uexa strange yabo kule malanga. So ngidingwazi ukuthi kwenzakalani ngayo. So ngicela sizothi so find out ukuthi kwenzakalani ngayo. So nina noguy sister nesikhathi esingakanani kule relationship? Sina 2 years 3 months. Esana. So ama red flags manje masucala ukususpect ukuthi kungenzeka uyafeba lo muntu ubone ngani sister? Makhoza mangimfonela kasabambi as usual. Mangimtexta akasangiphenduli and nje yabo mangithi ngizakhayibe or ngizomvashela umbalela itori nani so yabo. Ngikwazi ukwenzakalani vele. Ngiyakuzwa my sister. So iziphi izinto boyithanda ngaye lo mjita before wazi ukushintshela kanje manje? Wena uromantic chairman ufani. Yeah, muhle ya. Uyabukeka vele. No wonder why you like ekhaya. Yebo lento yokuthandana nabantu ababukeka wrong kahle. Zitholele ihoho yakho igezo ipulu uyibeke la. Mara nayo bazoyithatha. Yebo into enjalo. So my sister mina into engizoyenza manje ukuthi ngizovaya ngishaye investigation. Ushosho ukuthi lo muntu ufuna sim expose bambone ukuthi umuntu onjani. Yeah, ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani at least ngizokwazi ukuthi ngimephi yabo. No so ngiba nama doubts, ngiba nama insecurities ngento engekho. Ngiyakuzwa sister vaya endlini zobuye ngikubone ke ne? Danko. Bafethu nayizoyela my sister yakhala uthini asimcheckele la umuntu wakhe muhle kakhulu. Ngenzeka manje sekukhona umbhekile ithi your boy Usmazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu bakabani. Let's do what we do best of which is what the investigation. Danko is thank you. Loya chola, Ntwana trola, Ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing. Some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. Hey, yo bitch. What up YouTube, this is your boy Usmazi bafethu Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation guys. Ngibizela my sister ngapha because aborodo bangigaye yonke information. We are about to enter this side. Yazi kuthini? Asithola my sister kada simchazele everything. Sister zwakala. Simchazele everything. Ngiyabheda. Sister khamba kanjani? Alright. Sharp wena. Sharp. The last time I saw you Bokalo uthi Smazi yenza ama investigation umuntu wami angisam understand umgcine nini sister? Yo it's been days ngingamboni and uactor snaps nje ma phone calls ami abamba ngazo. Ma text ami yangisi ungishanga busini vele nje and mangithi ngiyafika la khaya angithotho ngidingwazi ukuthi kwenzakalani vele ngayo. Ne? No sister lo muntu lona akekho khaya kibo as we speak right now. Ngathi babolekana ama room sister uyayibona lento leyo bolekwana ama room uvalele njengoba sikhuluma manje athi ngikukhombise na information yamazi lo sister ahamba naye la ngiyamazi lo gela umngani wami ngiyamazi umngani wami friend yakho sister friend yami sister ngoba babhizi labantu bayajola wena uthi friend yakho
Hayi ngicela ubhekela shame ngikhaphi ngiyobabheka. Bafethu unayizwela uthini my sister ufuna ukuyibona Rayrings uthina ufuna ukubuyela endlini yolala mhlawumbe ufuna ukubabona Rayrings. Ngeke salaleka nje ufuna ukuyibonela mina ukuthi kwenzakalani. No bafethu senizwile my sister uthini ufuna ukuyibona Rayrings rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani asambe my sister bada phakathi asa. Come here. Let's go. So sister uthi nesikhathi singakanani intshola nalomjidi? It's been 2 years 3 months manje. Njengoba sekenza soma. Njengoba sekuthela snacks manje understand nje on and off vele nje. Khayi kibo bayakwazi. Khayi bayangazi mina ngiyangicama ukuthi wena ubhizi manje babolana ama room nani. Oh, na ngiya-understand lokuthi bayakwazi khayi kibo akakamvaleli la khayi kibo lo muntu yebo. Yeah. No asamba sister. Siphakamisa inyawo so sibathole bayicedile iround. Oh. Oscar. Bafethu it's your boy Smazi rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Uyayazi le ndawo yona. Angiyazi indawo le abavamisa ukuvayelana kuyo somdingo ubani ukuthi bavayelana kuyo. Asambe sister, let's go. Come here. Asamba. Yo. Bani babhizi kada. Bashone ngapha. Koroto bangikhombisile. Phume ngapha. Was my sister? Where my sister? Lapha kulendlu lapha ekhoneni ne? La kuvule khona. Yeah, la kuvuleke khona. Sesibona. Koko. Ekse. Na ngumtshita wakho lo my sister ngithi. Yebo nguye sobona phela. Sithando njani kanti? Ngiyaphila njani? Ufunani sithando? Hawu dozi ngothi ngifunani? Hayi man tadish yazi nawe vele unexpected. Hayi man baby Ngimani ukhuluma lapha? Awuthiyami vula la awuthiyami. Ngikuvulele umnyango tu. Ngimani ukhuluma lapha? Ngiyagula ngeke ngize ngikhona ukuvulela sithando. Uyakhula kodwa ngikhuluma iskipha mphizi. Nenzani lapha? Sithando sithando. Ngiyacela ngicela explainele tu. Mina kade labantu beyibakho bafuna ngizoletha amakhamera lana. Wena ufuna wena uyagula ufuna. Awuthiyami vula la awuthiyami. Khuluma umnyango esichazeni. Yo. Nenzani ufuna amabhabheni manenzani vula lo mnyango vula. Hayi kodwa nje lasaxolisa nje. Uxolisa yini kuthi uthi nenzani phakathi? Wenzakalani? Vula umnyango limphula vula. Xolisa man. Sister wena ubani wena? Ngibani? Ngibalo. Ngithanda nobabili man. Usithanda sewona. Unayitibelisa wena. Understand cha. Okay, wewe ungachazela manje achaza. Hayibo. Ngokukhuluma nawe. Uthina awuthiyami wenzani kahle kahle. Yebo cha. Uyafeva la awuthiyami. Hayi lana nje masaychika moyi2. Khona straight. Ulaba ukuthi asijwayele. Uyayiba ukuthi usijwayela kabi. Okay, ngibani ngimenchik mabathi simasa echik. Nobabili nje nangifanele kimi. Yo, ngifana edelela kodwa wena. Yembani unesibindi wena, unesibindi ayithep bala. Uyadielela wena. Awuthiyami uthini uyasmile awuthiyami usithatha serious ne? Sanda sami ngathi flashela lo mfazi kanti indaba nawenze so. Hayi, sanikhuluma naye verigesi kuphele phakathi kwethu ethu. Sithanda sami ngiyacela Kuphelile, hayi sekuphelile nyekele. Qhubeka nyeke. Sana. Ngiyacela kusasa anniversary yethu sithanda sami. Awu late ke, saluyekela vele mfethu. Ngibona uqala ukudlala wena, uqala ukudlala. Yebo usapheza ngedali futhi, usapheza ngedali. Ngicophisise le ndaba. Ayikho Ngizokhuluma nawe Dimba ayikho. Sariyes don business bonang nabokela. Ngiyisa kodwa sithanda sami mara. Ucane ukujana lokela. Okay ngibani uthanga wasifisa sibiza ngokuthanda. Noyithuna nje ish. Ngangazi ngichazele njani mara nje nobabili. Sure. Ungasichazeli. Uthini my sister wena nesikhathi singakanani ubhizi nalomjidi? Ngina 9 months ngithola na uDimpho mina. Dimpho awuthiyami wenzani udlala ngenkazi awuthiyami uyafeba la? Eish. Hayi ukuthi ngidlala ngento enganayo, ngidlala ngento enganayo. Kodwa nje yabona nje namanje njengoba senza so kusezomunye. Uyeza nje. Usezomunye. Wena
uyakujwayela wena Dimpo wena. Uyamuzwa uthini my sister? Uyangibhalela kanti bathi na uyi-side chick yamuzwa. Yeka le 2 years yami. Anime ninganisa nibuye. 2 years wena 2 years sister. yami ngispende nawe. Ngifuna ukwenza njani? Nokwenza mina ngiyakulahla ngishapha. Sukwenza njani? Asithanda Yazini Dimpo. sangiyacela. Yazini Dimpo, yazini. Sala ufebe wenza yonke into yenza yonke into ofuna ukuyenza Eva Dimpo. Akunankinga Eva. Kodwa wazi ukuthi into wenza kimi bayokwenza kuwe. Bayoyenza nakuwe. Ngiyanyisa ungangibambi. Yo, Ungangibambi. my sister. 9 months yonke was next wena. Cabanga. Uyadelela shangodo ugayi. Mina vele shemsangishapha ngayi. Mama umntana noma kwahlukana ngumntana. Awahlukana noma umntana Dimpo. Sacela nihambe tu nabafuthi, ngicela nihambe tu ngifuna ukukhuluma nabo bobabili. No, awuthami. Ukhuluma nawe, ukhuluma nawe. Ngizongulathela amakhamera. Cela singene endlini sokhuluma endlini. Sokwenzani? Uthina uthiyamu uzokhuluma nabo boyithu Babona awuthami. abantu soloku bayasibuka manje. Uyingwadla yomfana. Uyingwadla yomfana sis. Uthini uzomisa njani awuthiyami ngoba phela sobanjiwe manje. Ongithandayo uzongilandela. Yeah? Ongithandayo uzongilandela. Yamuzwa uthini lo muntu? Yomfana. Ongithandayo uzongilandela. Ngisho nothuna ngiyamthanda. Bese ngichazile nangishaya nina. Ngenze njani manje ngishaya mina? Sure. Ngenze njani manje ngishaya mina? Uyadelela wena. Oh, my sister, relax. Uyadelela wena. Relax sister, awuthiyami uthini wena? Nangishaya kodwa mantombazana ayibona ke lento angifuni ke lento. Ngenzani ke khona manje ngiyacela kodwa makhosikazi ngicela. Makhosikazi ulobolile wena uzongibiza ngonkosikazi. Ulobolile. Kodwa seniyangishaya nje na. Sikwenze njani Dimpo? Sikwenze njani? Sikwenze njani? Sikwenze njani? Asikhulumeni asambe nisendlini Yini into ozoyikhuluma? Yini into ozoyikhuluma? Yini into ozoyikhuluma? Bebuka ituna siyokhuluma nje endlini ngasese. Sure, awuthiyami wena kahle kahle uthi ufuna ubani between the two ngoba phela sona two abafazi manje ayibo into enjalo awuthiyami. Lo munye ozayo yena, lo munye ozayo. Ngomlahla lona sesina 9 months siyenza lento. Nawe 9 months. Uyaphambanisa awuthiyami. 9 months la. Boyithu. Mina ke 2 years mina. Sithanda samcambelani manga. Nginamanga mina. Eish. Nginamanga mina. Khakini bangazi nginamanga mina Dimpo. Okani bayamazi khakini, bayamazi. Wena bakuvalela la. Yena kena ngiye khakini. Bayamazi khakini uzongivalela lapho engingasikhona mina. Awuzoya kungasikudala Ngasikudala Dimpo. Awuthiyami. Ngasikudala Dimpo, yaba uthi angidelela Dimpo. Yaba uthi angidelela ungiboni. Awungiboni. Ngeke ngizecoma ungangibambi. Ndimpo uthini umisa njani awuthiyami between the two nangu my sister la ungibhalela uthi wena uyakufrustana uyakuthanda ngithola uyafema la. Ishade ayikho vele nami into engizoyenza ngibathi ngiyabona mara ngihamba naye yabo. Muphi loyo? Nawe mfazona. Wow, yimi lesilima kusala mina. Alright Dimpo. Ngihamba naye sithanda samxolele sithanda. Ngiyalixolela. Ngiyakuxolela. Yo. Uthini wena my sister siyafika la? Mina ngishapha vele ngogayi. And besides vele angasenza athi ngasempedini so nje ngishapha ngayo. Uthini? Kahle empedini. Bekangenzi wena kahle empedeni, ungathi bekangasenzi kahle. Akudla ngayo. Ayibo. Uyanelisa mina. Wena yinelisa. Angishabi incane. Hayibo. Yentombazane emntwana. Bukhamelani kona sithanda. Bengizama ukuthi ungazenzi ukuthi ufile bad yabo. Bengiboost confidence. Sorry mara qhubeka naye. ngibonile lenkinga ngabe sengakhetha ukubona uzonginelisa. Okay, hayi qhubeka. Nibe shapa bayini? Uthini lo mjidi ushaya ngekinopho my sister? Engafuthi nekanti futhi encane kakhulu. Ungazodelela ntombazane, ungazodelela ntombazane ngizomthatha Relax my sister. Kanjani kokuphela ngishadela yele phone lakho mina. Ngishadela ithuna yele phone lakho. Lentengavuka iphuze amakhobra. Hayibo! Wena. Azokuhlanyisa wena. Yo. Uthini my sister senza nje? Exposure. Kuna exposure wena. Ngicela uhambe tu ngoba yanginelisa. Sis. My sister vele ngize nawe la. Thini uyakubasela lo mjidi? Uyadelela maslo. Uyadelela.
Yo mayithini my sister ungasho ukuthi today woza ngapha ungasho ukuthi today ikusizile yajola 99 ukuthi ulithole iqiniso Yeah ngisize at least engiyazi manje ukuthi ngimephi nayo yabo yebo so nje yeah sengisharp ngayo vele asasende ukuthi ngizochaza ngithini buka ababhizi bavalelana lapha yayi neroom eish yani okay athi sivali show so sister uthini ungasho ukuthi today uSmazi TV ufikile wakusiza ukuthi ulithole iqiniso ngomuntu wakho yeah ngiyabonga ukuthi nifikile guys nazo ngithoyisa ukwenzakalani vele ish yazini angazi nochaza ngithini mara ke so ukho kandlula uyayidinga izinto ezifana nabo ma counseling kanje since usobonele trauma ucede uyibona kada ngomuntu hayi wakho cha ngisharp sure zoba right no bafethu umuzi my sister uthini uthi uGrand akadingi counseling akadingi next ithi your boy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la